Mbuko lesilethu uHle TV siyakubingelela nto mangabe uyaqala ungena ku YouTube channel yethu siyakwamukela ungakhohlwa ukuncofoza usubscribe button bese sikwethula zonke esishisayo nezingenayo. Kanenye manje sikuphathele igqomo elisha lichaza kabanzi lithi konke kwaba icebo likaNkulunkulu nokuyisona sizathu salenza ukuthi ligcina lisebenze noLwah engomeni yalo iParis kanti ngoba lalikathi thembisile ukuthi lizosebenza noMakhadzi engomeni ebelizoyikhipha kepha konke ngokwecebo likaNkulunkulu kwagcina kunguLwah. Thokozela ke ivideo mbukele ekhaya. Kwaqopheka umlando omkhulu kakhulu iParis. Uyazi ukuthi ke ezinye izinto azenze ngokuhlakanipha kwethu. Ngiyacabanga ukuthi kudala ngiyakhumbula ngisemncane ngisafika ngangifisa ukuba kwi-level kababa ushwini umuntu ekhala nokuthi ngelinye ilanga ngingagcini ngifikele isikhathi sokudlula emhlabeni noma sokuretire ngingakaze ngoqopha umlando osesigabeni sikaba ushwini umuntu ekhala. uNkulunkulu kuyamangaza ngoba mawukhuleka uvela kugixabeze nje ugcine sekugixabeza uyabona. So lokho kwenzakala njengamanje iParis imfowethu kade ngibona izingane ezikoleni ngibona yabona ingoma mayithandwa yiyouth kusuke kusho lokho ukuthi labantu basezophuma ezikoleni bayosebenza abasema university abanye abasema high school. Imfowethu angazi ngabonga ngithini ngizwa nje ngifikelwa zinyembezi zenjabulo ngendlela abantu abayithokozela ngakhona iParis lesiyenze noLwah. Yini ubona ukuthi akuba uLwah ongenayo la? Yabona nje mfowethu ngifuna ukutshela iplan nje kamdali ngoba ngangihlele ukuyenza noMakhadzi. Ngiyakhumbula ngenye day ngiyenza interview lapha ngathi ngizokushaya ingoma enye noMakhadzi. Lesikhathi kufanele sihlangane noMakhadzi kwalokho nje nama delays. Mase ngicabanga ngoLwah ngathinta ubhuti lapha noBig Zulu. Akamthinta kwalula nje futhi hayi inkabination. Wafika uLwah awusayishaya ingoma. Uyabona sayishaya ingoma. Futhi mozo nothisisa kahle. uLwah ngendlela acula ngayo lapha wayisa highlight nje. Cula ngempela phela uLwah uyabona. Wafika wayisho nje naye etshela usazophinda abuye ezokwenza ukuthiza. Yavela kwavela waba usweet dodwa nje ingoma yaphuma iParis. Yavela amangaza nje ubemangaza namanje. Ake sidedele